Kungenzeka kube mhlampe uyasebenza noma ngabe umuphi umsebenzi owenzayo kodwa ukuhlanganisa nabantu, kodwa futhi kuyenzeka kube ukuthi unezitha kodwa futhi awuziboni. Lezi zitha zakho ongaziboni ezumshosha phansi, kungenzeka kube ukuthi mhlampe bayakumonela ey'ntweni mhlawumbe oyenzayo noma mhlampe indlela wena osebenza ngayo. Kodwa izitha-ke ngoba ziyinto ehlala ikhona ngoba umona usuke esweni phela kubantu, uyayibona leyo nto. Nawe uma kuwukuthi kukhona into oyenzayo kodwa obonayo ukuthi kuhlanganisa nabantu ngoba phela umona usuka kubantu vele. Uyibonayo ukuthi kuhlanganisa nabantu, ungake uzame nawe ubheke ukuthi ngase kube yini inkinga noma mhlawumbe ube nesitha nje uphendukelwe umuntu okuyena obumthembile, othola ukuthi kade nanizwana naye kodwa uhamba kuhambe manje uma usuthi uyabona ungathi unenkinga. Ungasaqondi ukuthi ngabe kwenzakalani njalo noma mhlawumbe uhlangana naye benikade nibingelelana nihagane kube kuhle kube nje. Kodwa manje sekunaleyo nto njalo uma ngabe futhi niyabonana naye engathi sekukhona intwana ekhona ongasayiqondi kahle kanti sekukhuphuka le nto le kuthiwa umona. Kungase kube mhlambe nawe ukhona ombonayo owenza leyo nto, kungase kube mhlambe futhi ukhona omsolayo, kungase kube ukwenzela lokho okungekho right noma uyakubonazela emsebenzini. Kungase kube pho yini uthule uzibe unganaki ukuthi usukuma ufuna aze akwenze njani lowo muntu. Kufanele uphakame kuse-early, yonke into ungathi uzoyiphakamela ngoba isiyinakele noma uzoyiphakamela ngoba sekukhona okuthize osukubonile ngoba ukwaboni lutho, noma ngiyezwa nje kuthiwa nginezitha nginezitha. Akekho umuntu ongenasi isitha. Ungathi uyeza ukuthi kuthiwa unezitha, izitha vese unazo. Zikhona izitha ey'khona ezimtshosha phansi, ey'hamba phansi, ezisale zikumonezela ey'ntweni zakho zonke. Uyazi ukuthi umuntu uma noma ngabe kuthiwa unabantwana, abantwana bakho ba-right, mhlawumbe bayasebenza noma bafunda kade bayaphasa, kuvuka umona kubantu. Uyayibona leyo nto? Wena yini ungazami ukuthi-ke wenze ukuthi uvikeke lowo mona lo, ungakwazi ukuthi lowo mona uma ufika kuwena bese ufika uhambe uze uyokaphakela ngisho ey'nganeni zakho. Ake uzame nawe ukuzivikela, uzame ukwenza lokhu nalokho okwazi ukuthi uyivikele ey'theni ekuyizona ey'hamba kuwena, zibe seziyakuvukela, zibe sezikuphakamela ngomona ey'ntweni zakho ozenzayo. Yabo, nawe nje-ke uzame nje ukuthi noma ngabe kuthiwa unantoni oyenzayo, mhlawumpe unebhizinisi, mhlawumpe unantoni, ube nento yakho othi uma uyenza noma ngabe kuthiwa unaso isibunge sakho onaso ositshisayo ekuyisona esekudonsela abantu. Kodwa nokokuthi ukusebenzise ukuze lo mona ohamba njalo bese iphakama kubantu, zama nawe ukuthi unqandeke ngoba yiwo lo ozogcina wenza into zakho zingasahambi ngendlela. Yiwo lo ozokwenza ukuthi umuntu ngisho noma ngabe kuthiwa akakuthakathile ecabanga nje kabi ngenhliziyo engakufiseli lokho okuhle, kodwa kuhambe njalo loo nto bese ihamba bese iyakucindezela njalo. Yingakho kubalulekile ukuthi uma umuntu uyibheke empilweni ukuthi kunjani ngala, kunjani ngala. Uyayibona leyo nto? Ngoba kunezinto ey'hamba njalo zibe seziyavuka nje kubantu ngenxa yomona, ngenxa yokuthi unento ethile kodwa yena akanayo. Kodwa uthole ukuthi yena sekuhamba njalo bese khaphuka umona. Funa-ke lapho uthole izinto zezitha, uthole izinto ey'zolwa nezitha, hhayi ukuthi izinto zokulwa nezitha kumele uzithole ngoba usunenkinga noma usuzwe ukuthi uba nevekuzonda usayisitha kuwena, cha. Musuke ukuvumela kanjalo, ake usebenzise nokuhlala uthole into zokugquma zezitha, uyagcaba wenza konke, uhlale nje uqinile. Uyabo nje ziningi izinto ongazenza nakula bantu laba mhlawumbe uthola ukuthi basey'khundleni ey'thile, mhlampe ngisho kwezombangazwe uthole ukuthi abantu kodwa baney'khundlana nje ey'thile kodwa abangazinakile ukuthi mhlawumbe zingabasukusela ngomona, kodwa ezisukuselana ngomona ngoba uyazi ukuthi kuhamba isikhundla ngokubonakala wena wenza kahle, kuhambe bese siyanyukela sikhuphuke siye phezulu. Engakho kumele ukuthi loko okubona kuqhamuka njengesitha kumele ukugweme kuse-early kuze kungaze kungene, kungaze kwenzeke kwayikona. Ziyatholakala-ke izinto, uyawuthola nje umuthi wezitha, uyawuthola kunenkunzimalanga yesiwasho futhi esinye esikhona. Hhayi lapho ngiyakugalantela inkosi impela. Uyabona uma ungase uthiwa uyafika la angithi nje namhlanje umgqibelo, mhlampe usutsheliwe ukuthi ngoLwesibili uya kwi-hailing mhlampe, noma mhlampe kukhona okuthize uyokuculiswa nje, khona into ethile nje kodwa yokukhulume ehlangene nawe. Hhayi ngiyakutshela wena, uyabona uma sekuthiwa ufikile la uzofika nje ngikwenzele leyo nto, ngikunike lo ngikutshele ngithi hhayi isebenzise manje, uyaqamba uyahamba lapha nangalosuku ekuseni uvuke uyisebenzise kuqala bese uyahamba uyakhona. Uzongitshela ungibuze ukuthi khona into eyenzeka yini. Uma imali yakho usithenge ngayo ngizokubuyisela uma uke wathi khona into eyenzekile, ngizakubuyisela ibuyele kuwena.
ngiyakutshela ngiyakugalantela uma kuthiwa nje emsebenzini wena unenkinga, kodwa kuthiwa usubiziwe usuyoculiswa, hhayi kuthule ngathi akaze kwaba khona lutho. Akube sengathi akaze kuze kube khona lutho. Ngisholo nje ukuthi izinto eziningi ezenzakalayo noma usuke ungeke uzukwazi ukuthi uzisho zonke noma uzimemezele zonke, kodwa okunye loyo osuke nalowo nkinga ezofona ebuze ukuthi mina nginenkinga kanje gogo ungangisizani, ngizokutshela uma ngizokusiza, mina ngiyakutshela uma ngabe ngingazokwazi ukukusiza ukuthi cha lokhu akangikwazi, ngoba lokho engisuke ngingakwazi ngisuke ngingakakufundi, ngoba la ebusangomeni ufunda ngokufunda nawe ngokukhuphukela uyafunda ngebanga ufunda ukuthi okuthize nokuthize. Engisholo ukuthi bakwethu iy'namba zikagogo Mseleku ziyatholakala ema-social media, Facebook, TikTok naku-YouTube. Uma ungena nje ungisesha uzongithola. Uyambona nje lo gogo uyihlukele nje, ngeke uze ukuthi ungangifanisa nomunye umuntu. Ngisho izwi lami lihlukile nje, abantu bayakwazi ukulihlukanisa, beyakwazi ukuzwa uma ngabe ngibamba ucingo noma mhlawumbe libanjwe omunye umuntu, cha thina besicela ugogo akusiyena ugogo lo. Bakwethu siyacela ukuthi nje niqaphele ney'kemu phela, ney'kemu phela zikhona la emhlabeni ey'vane zenze usibanibani, zizenze wena kanti asiwena, kanti umuntu uzama ukufekha wena ukuze abambe inkunzi ngawe. Kusho ukuthi ekugcineni ukuwonela phansi ukuthi wena amakhastoma angabaseza kuwena aye kuyena ngoba uyena usezenza wena. Bakwethu nje masigade lezo zinto ey'njalo sikwazi ukuthi uma siyoqondana nosibanibani siyoqondana naye, uzothola futhi ukuze ubone ukuthi uyena. Futhi imali ningayifaki ey'tolo ngoba yilana isikemeka khona kakhulu ey'tolo. Imali ifakwe kwi-akhawunti yomuntu, uyifake kwi-akhawunti ngoba uma ungayifaki kwi-akhawunti ilapho kuzoba khona inkinga, ngoba ngelinye ilanga uyokhala ukuthi uskenyiwe imali ayifaka esitolo, ngoba uma uyifaka esitolo ayikazi ukusho umuntu ukuthi ifakwe kuphi, ifakwe obani, buyifakela bani, cha suskemekile nje uphelile. Bani uma uyifaka lapho izokutshela ukuthi Mesisi Mseleku, uma ufaka uyibhekise kumina Mesisi Mseleku, izosho kanjalo uma uyifaka usuyabona wena, noma ikutshela amagama ami usungabuza uma uthanda ukuthi awukholwa kahle ukuthi cha ngabe iyona le akhawunti elapha kugogo na, yiyo yini le engiyisebenzisayo, usuyabona uma kuyiyona ukuthi iyona. Bakwethu iloko nje ngiye ngithanda ukuthi nizazi izinto nginidlulisele, ngoba kumele siqaphele izinto ngempela uma senza izinto ngemali ethumelwa kanje ngale ndlela esithumela ngayo nangendlela esenzela ngayo abantu abakude. Sisuke senzela ukuthi bathole ukusizakala nathi singabenzeli umzima. Bakwethu ilokho nje bengithi anginidlulisele kona. Bakwethu siyabonga kakhulu, nibe right, siyabonga.